Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ulunywa inja. Uma uphupha ulunywa inja, leli phupho livame ukuba umlayezo ojulile wokuxwayisa noma wokuvikelwa. Izinja ephusheni zivame ukumela abantu abasondelene nawe. Ukulunywa inja ephusheni kungabonisa ubungozi. Leli phupho lingabonisa ukuthi kukhona umuntu ozokulimaza noma osevele uqalile uyakulimaza empilweni yakho. Kungenzeka kube umuntu omethembayo, umngani noma umuntu osondelene naye. Inja ephusheni ibonisa ukuthi ulinyazwa ngumuntu noma ugadlwa ngumuntu omethembile empilweni yakho. Uma uphupha ulunywa inja ebiyinhle okanye ibukeka kahle, inobungani noma imhlophe, lokhu kungasho ukuthi ugadlwa ngomuntu ombona emuhle noma ungamcabangeli ukuthi engenza into enjena kuwe ngendlela kayiyo. Uma uzizwe kubuhlungu ngesikhathi inja ikuluma ephusheni, lokhu kungabonisa ukuthi izinto ezenzakalayo empilweni yakho ziyaqhubeka nokukulimaza noma ukukuhlukumeza okanye ukugadlwa sekuyazwela. Ngamafuphi, ukuphupha ulunywa inja kungaba isixwayiso sokuthi uqaphele abantu abakuzungezile. Abanye bangase bazenze abangani, kodwa funda ukuthemba abantu ngokuhlakanipha. Ngakho-ke, khumbula ukuthi noma inja ingakuluma, kodwa uzophola. Ubuhlungu buyadlula, kodwa wena uzothola isifundo kukho, uqhubeke uphile. Siyabonga, nisale kahle.